Uyaganga naye lo Sinelo. Endo yeniyazi ukuthi uzosuspend emsebenzini. Qala sisasefree. Hayi, umthetho awuvumi ukuthi ube nesitoni la. Sithi ke thina siyakutshena in advance bamba ukuthi sizoyithatha lezi itendi lezi sizoyithatha. Sinikeza abantu abaqualifyayo. Okufuneka be-operate ama-business e-South Africa. Sizonikeza bona ama-South Africans afuneka operate ama-business lana, they qualify. Umthetho awuvumeli ukuthi ungane lesitoni la noma ube ne-business la. And i-permit yakho leyo nayo ke singayidispute. Ithi wena uzosebenza South Africa, ayithi uzo-own i-business South Africa. So now we are saying we are going to stand the stand. So umthetho ke thina uthi asisithathe le stand and sithi kuke mama siyasithatha stand. So sinikeza umuntu ofuneka zo-operator la ovunyelwa umthetho e-South Africa ukuthi a-operate la. Ilokho yikho ngithi ngicela singayibanga. Ngoba manje ufuna sixoxe umthetho mina ngiyibanga umthetho. Siyabonga kakhulu. Usinelo ukhuluma ngaye sezwile ukuthi uyena boss yenu la. Usine uyena angifuna ukugcina igama lika Sine mina ngiqala imarket lo Sine. Ngale umprotect. Ngiqala imarket ukuthi dala 2004 kungela Sine. Vele Sineyanza ke ngenza umprotect. So ukulema into engaziwa. Siyahamba istand sakho bazoqopha. Ningamangali ke the next 3 days masibuya la sizofaka abantu. Yes. Ne? Sizobuya sizofaka abantu abalegit abaqualifyayo ukuthi babe la itendi. So kuyenza lokuthi siye khona le office nisebhalele incwadi ngabesana mama sizofaka abantu la. Sinikeza ithu permit yakho iyasho. Permit yakho ithi sizoba ne-meeting la. Udayisa kuphi? Yo, ngithi lapha akula. Uli lapha. What language is that? Isikhulu sakuphi? Asiyabheka. ukhona lo muntu Awuza asiyabheka. Siyabheka. Udlala ngegeja ngiziliwe. ungasikhombisa lo muntu oyithenga kuyena Hayi. Khuluma baba. Hey, asinala ngalo sizokwenza umkhondo. So sesikuvalele la njalo uphuma usukhuluma. Hayi kanjalo. Khuluma ke. sinike nje igama usitshela ukuthi Asibuyele ngaphakathi. Ayinivale lapho ngifuna ungena lesixoxo sobabili. Awukhona. Why? Ngaphila njani? Hayi uyahamba vele uzophila uyahamba kuyimanje. Ucaza azobuya la wena. Hayi ubika nje abali ngaphila kanjani? Kanjani makunjani ngoba uyahamba kuyimanje? Phela siyakuthatha. Vele ukusabuya la ucaza azobuya la wena. ukhona la endaweni Bayamazi yiko bengafuna umusho nje. Buku njani? Ibuke nje. Akusuke uthengisa yona kodwa ungala manje ungazowale manje. Hayi ngingathengisa lo. Banikeze bephelile bangamnikeza afide laba abanye. Wayewala wena obona uyaphema. Walela. Angiyali umuntu ngiya. Uyithenga kubani? Uyithenga kubani? Uyithenga kubani? Uthenga kubani? Asina lo muntu la ngaphakathi uzophuma esesho. Uthenga kubani? Lo kumele akhulume. nangomunye wena ithenga ngoba ngabali ngokuma ithenga phi lento ebhemayo Babalekile. uba igama lakhe Yosef. ungakuphi thola la Uyafika hamba. ubani umdayiselayo Ukhuluma na Joseph. unenamba kaYusuf bekala ngikhulela ngimntwana walapha ekhaya ngikhuliswe khona lapha Sibhadala ukuthi uyayithi. ngisebenzile khona lapha lalela ngisebenzile khona lapha namanye ngithathe khona lapha wena ufika after 50 years uzontshela ukuthi Uyayikhipha mina la.
Angidisajela nguza. Wena nenkantolo nifanele nimbhadale. Sikubhadale. Yes. No into ekufuneka sizokhopha lo And baba. nifanele lalela. Wena uphila ngajele. Futhi. That's why you belong. Yona le jele ngiyayifuna. Lalela ngitshele. Ngiyankolota. Uphila ngajele. Yes, ngiyankolota. Ngipilo Are you jele. paying for the services? Yona nejele yamkolota. Nawe uyamkolota. Nifanele nithenge mani khipha la. Nifanele niphume nidinge indawo. Nithengele indawo. Niyakhele indlu ngizohlala nefamily yami. And then money niqedile ukwakha indlu nifake amanzi electricity. No, lalela ngiqeda ukuqala. Lami ngizokuphathana. Ufake electricity ufake amanzi. And then nabantu abahlala njengomuntu. And then from there every person belongs to me. Umubhadale 50,000. Then stop. Simple. It's simple. Iyaphi indlu esokunikeza yona? Iyi-1 indlu esokunikeza yona. Yeah. Isele Sun City. That's the only house that are going Sun to give City indawo yamuntu noma ubani. Namanje nawe uma wenza. That's the only house we are going to give to you because you hijack your property. You invited people, you are consuming services for free. Kusho ukuthi lo muntu atshotshile abamithami kusho ukuthi uthunywe yini. Yena ngizomphathela la khona la. Yes, masambe nginibonisa. Yebo mfethu asibopheni nomuntu. Nationals. Angindabo manje nithi imali ayikho. Bese iagrishayo. But ingekho injalo imali ngoba sihlupheka siwumkhandlu nje. Siphinde sithatha imali futhi sinikeze ama services ama foreign nationals. When abantu bakithi begcwele igoli lonke libengena ama services. Undocumented. So let's take the list, run the list the list with Home Affairs. Verify it, check ama identification aprovide laphana whether they are authentic or ikhona la akhandwe lapha eHillbrow ama ID. So we need to know. So that when we do ama connections here nama electrifications sifakela abantu abaqualifyayo naba deserve ukuthi sibanikeze ama services. Yabo. Not ukuthi sambe sinikeza noma ubani ama services la. So we need to know ukuthi ama South Africans ala the citizens akhona la ukuthi mangaki we electrify them ongayona ongaqualify then we don't do it. Start imali so of the business. who are you? Cha ukuthi ake ngichaze ubafo ubese ingxoxele la. Bengifuna ukuthenga ingxenye yebhizinisi. Manje ubafo uyakolota. So into ayikolota ngiyazi. Bana ufuna space wena? Cha ispace. Ubethu ufuna unginikeza ingxenye. Cha sengithi phela angithi lona kufanele simkhiphe ufuna space na. Manje ungakuphuthi. Uyi South African angithi. Ufuna space sokusebenza? Simkhiphe. Cha phela angikwazi. No but I can. No but baba. Cha ubethi Mnumzane sondela la. ingxenye. Woza la mina ngifuna umuntu othithizayo mina. Umdala Uthola ispace. Uyanginikeza umdala kama ungaka. Wo manake. Ngithi mina kuwe uyasifuna le space na. ispace ngiyasifuna. So ke siyamkhipha ke lo. Ngifuna ukurana ibhizinesi mina. Nginamabhizinisi amabili. Nalana bengenile ngifuna ukurana ilenti Petros. Bephinde ngirane nelokhujana nendawo yengubo. Manje ke mabe sixoxa ubethe kumina uneyinkinga yena zeyimali. Kusho ukuthi manje akangidayisela half webusiness. Oh man, uzodayisa half a business in a property that you don't own. Awukwazi uvela You're going to sell the space that you do not own. I didn't sell it. Okay, let's do it this way. Siyamkhipha lo. Maybe you didn't know. No, hold on. We are taking you out, ne? Housing supervisor, GM, CEO, CFO. We are going to give you a notice, ne, for 3 months to vacate. Siyazwana ngithi, are we clear? We are giving you, we will give you a notice of 3 months to vacate. Then this guy is going to come in here and operate. Because you wanted to sell this space to him. I'm not selling. So you are not, we are the owners of We the are property. partner. No, but like a 50-50. 50-51. Then comes out. 50-50. We share, we split it. No. It's the same thing. You are subletting. You are subletting. No, I'm not. No, but you are.
No. How is it going to operate here in the space that you do not own? Sir, can I explain? What are you When explaining? I don't have enough money because of my issues, I say, okay, this is my problem. I'm getting money by end of March. I need to clear my debt here. For umphakathi ukuthi uyisebenzise. Asikwazi ihlaleleni. I don't think it was put in here for decoration. I don't know. The key lane, Rapenga Kia. Ravulaya Basadi, Ravula Basadi, why? They are not, the newspaper of When are you from a private security company? Yeah, the security. Yeah, security company. This infrastructure is ours. This is a council infrastructure. And I'm saying you'll open the gate for them to use it. Yes. Tell whoever in Johannesburg that I've said so. Over contact. We are opening here. Yes. No one. No one. Otherwise, the security must have to go here. Yeah, please. Because if which is of umphakathi ukuthi usebenzisa amanzi awo la, then ingahamba le security, because we did not install this infrastructure for security which is ovimbela umphakathi. It's not going to work like that. No. We are councillors here. This is our budget. This is our budget. Akwazi ukuthi umphakathi uzosebenzisa amanzi la. Uwasha kabuhlungu sisi lapha kunama washing base here. When uphethe ikey ukhiyela abantu lapha. It's not going to then you decommission that decommission it, allow community to come and wash here. Councillor, MMC, I want us to go and see what this is Let's talk about it. Sinomuntu owayethengisa lama stands ku Facebook. Sorry guys. Let's have one meeting here. Yes, Sinomuntu la, because mina as much as kukhona abantu abemuviwe la kuma flight areas balethwalana and everything else, I don't dispute that. But all I'm saying is that sinomuntu obethengisa lama stands. Absolutely. Sinomuntu obethengisa lama stands lawa owafaka ama phone numbers akhe washo ukuthi stand sala nasemalini. Yes. And I don't believe ukuthi wonke umuntu ola umuntu owala eCliptown owayisuka la ku flatline. I don't believe. So ingakho ngithi let's do our verification, but we need to know ukuthi baphuma bonke labantu laba. We need to know, even if usuka la eCliptown, we need to know ukuthi wala eCliptown lo muntu. Nalo othengile we must know ukuthi lo wathenga kulabo ababe advertise ku Facebook lezi stand. So yikho mina ngibaholi musaluxabana njani masikhuluma ngama invasions. Ngoba ningenza manje ngicine ngiyibuza ukuthi kahle kahle akekho nomunye wenu involved. Ngoba nivele nixabane every time masikhuluma ngama invasions. Let's just correct lento wrong eyenzekela, because uba kuqinisile balindile ngalana ngesikhona ukujumpa siye ngala kufuneka si resolve le problem. Funeka si resolve le problem le. Morning. This morning. This morning. Kulumizolo. Ngithi ikunikeza lunga lokubala kanjani. Ngena ngalo bese ufika wenza manje. Where's the passport that you have to go and get? The passport is not bad. I got shilling So ngesikhathi uzovakasha wathi uzohlala. No. Ngesikhathi usuka eMozambique uthi uzovakasha wathi uzohlala futhi. Uyavakasha, uyavakasha. Uzohlala. Ngesikhathi uzovakasha wathi uzohlala. Emkhukhwini. Wasuka eMozambique wena wazohlala emkhukhwini eSouth Africa. Wasuka kini wathi uvakashile uyovakasha emkhukhwini eSouth Africa. Ufuna ngibelieve lokho mina. Ayoma ngithuthe isikhathi. Ngiyacela nje ngomoya wasesontweni. Angifuni kube sengathi siyana nawe. Ngicela ucomply nomsebenzi engiwenzayo.
Let home first just to do verification. Where is the other one that you said MMC. This one, MMC. Uti. Passport. You are not. You don't have to. Nobody wants to. Yes, it's fine. But we are talking to you. We'll talk to the other person. We are talking to you now. You go that side. That way. Just go out. Don't make it difficult. Just go out. You try to be smart with us. Please, guys, can you attend to this? Excuse me? Now this is what I'm talking about. Since these people are going to rob a shop for another people, I want to tell him my brother must wake up. What do you mean? Yeah. And then one to put me I put more. We will talk to him. Just leave. We will talk to him. Just leave. Can we come out? Let me close the shop. Just go out. Go to the shop. We will talk to him. Are we closing the shop? Yes, the shop, yeah. They'll come and fetch you. Oh, you're not the vampire. Ana di papi. Ali Ju. Eh. You guys, I'm get to the nuclear one. Yeah. I think you must